Lezi ke izindaba ze-1 KZN TV uyifunda lo Samkeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Usuqalile ukuvala izikhala owakwaNongoma iseyinkinga yokubulawa kwabesibhuda nezingane kanti inhlasi yethemba kumfuyi wasehluhluwe. Umasipala kaNongoma usuqinisekise ke isinqumo senkantolo esiyalela ukuba lo mkhandlu uqoke umphathi kamasipala kanye nomphathi wezimali njengoba bebekhona bebebambe okwesikhashana. Uzokhumbula ukuthi ke abebephethe izikhundla babhekene ke namacala imeya lo masipala isiqinisekise kokuqoka kwamenyuka nonkosi ukuvala izikhala. Sibe sesihlala phansi ke sesibiza ikhansela special council bese nasizolo la khona siphinde saqoka khona uMr SB Nkosi ukuba bo MM omkhandlu saphinde saqoka khona uMr AB Menyuki ukuba CFO omkhandlu. Umkhandlu wethu kuyafunctiona kamnandi nje ngoba amanye ama programs esibhizi ngawo njengamanje la ukuthi silwa kanjani nezihlava ezenzakalayo. Sibhizi siyasebenza isikhathi sokunaka into esingayibona ukuthi izosibambezela asibeke eceleni ngoba umsebenzi wethu sinikezwe isikhathi sophela ngo2026 funa isho imisebenzi usenzeni singalibela ama pertinent issues azosibambezela umkhandlu kaNongoma. Ngifuna uqinisekisa ukuthi umkhandlu kaNongoma uyasebenza. Ungqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kulesi sifundazwe uMbalishinga uthi zimisele ngokusebenzisana nenhlaka ezahlukene ukulwisana nehlava sokuhlukunyezwa kwezingane kanye nabesifazane. Ushinga usho lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba njengoba sihlanganise umbiko othinta izigameko zakamuva zokubula kwabesifazane okunye kwakho okuthinta abasuke benobudlelwane bothando nabo. Kulonyaka seziningana izigameko zabesifazane asebedlulile emhlabeni bebulawa abazwana nabo. Esinye sesigameko esahashe abantu abaningi bephoxekile esephoyisa likamasipala iTheku uSizwe Ngema owabulala intombi yakhe nayo eyayiphoyisa kubona lo mkhandlu uYolanda Beyang Khakhuzwayo ngoApril wakulonyaka. Kanti kumanje uNgema usagcinwe esitokisini ngoba kusalinda umphumela yokuhlolwa kwengqondo. Esinye isishaqisayo iziko lezindaba elike laziveza kulonyaka owesifazane waseMaran Hill owadlengulwa phambi kwesoka lakhe yisigebengu ezagcina ingqotshwa amaphoyisa nokwaze kwangenelela ungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele nohulumeni wesifundazwe. Isulu ngalolu suku ucele hambele khona sakwazi ukuphumela obala sichaza ngokwenzeka ngelanga lesigameko. Into eyenzeka ngangenelwa abafana beba u5 endlini kwakuseyintatha ngoOctober ngomhla 1 2023 bangena endlini bakhathlela isicabha bangena bathukanisa basho indawo ukuthi angilala embedeni bangena bangicindezela phe umbhede bebeke isibhamu ekhanda bangidlwengula beshintshashintshana ngami bathula ilo ama-underwears lapha phezulu kulayini bangivala ngayo emlomeni khona ngeke ngikwazi ukumemeza. Emveni kwalokho bafuna amakhadi namafoni namaphini bathatha yonke imali eyikade ikhona endlini ingango-2.5 baphuma bahamba nayo bathema bese bezoqeda badonsa ibhakede i20 liter bangihlalisa kulona bangikopolota bangigeza bethi bacela ubufakazi khona ke ngikwazi ukuthi ngiyovula ilento leyicala. Kanti sakamumva senzeke eDumsan Makhaya Village ngaseMpangeni intombazanyana uZanokuhle Khumalo oneminyaka engu7 ubudala yona idlwengule yabulawa kulunde kuhlo mhlongo wasemacekane okuyimanje usagqunywe esitokisini. Ebebekade bephambili besiza umndeni ukumcinga bayachaza ngokuthi bawuthola kanjani umkhondo wokuthola lo dato. Nithema sesifika nje emndenini sisaxoxa siba brief ukuthi kwenzakalani kwaqhamuka lo mama otholakale umzimba khona waqhamuka nje ekhala ethi nango uthola icall ethi lo ufona lo mfana oqashela kwakhe ukuthi ubulala ingane wayifaka ngaphansi kombhede. Sibe sisuka ke lapho saphuthuma saya emzini wakhe lo mama opposite nechaka lakhe isitolo. Safika khona kwavulwa kade kukhiwe kwasuswa umbhede maphakanyiswa nje umbhede there was a small brown paper bag at the corner and then uma bephakamisa lapho bewusondeza lo paper bag. That's when we saw her feet of the deceased uZanokuhle. Then from there we discovered the body. After discovering the body, I asked ukuthi ubani obelink nalo mfana ubani walethe umfana la ekhaya ngoba bathi uqashile.
then I discovered ukuthi untombazane yakhona usamke obemazi umfana. Ongungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komphakathi uthi kuyadumaza ukwanda kwalezi gameko kodwa bazoyiqinisa kakhulu imikhankaso yokulwisana nalesi hlava. Siyakhathazeka kakhulu njengomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi la kwaZulu Natal uma ngabe sibona izibalo zabantu besifazane zokulinyazwa kwabo zikhuphuka ikakhulukazi njengoba kuyilenyanga le yabo umsozibona nje igameke ezivelile kwezinye indawo ezahlukahlukene kwaZulu Natal esiyihambele kodwa ke kakhulukazi njengomnyango sinenhlelo eziqondile okokuqala ukuthi sigqugquzela abantu lapha esihamba khona ukuthi mababike ngokuhlukunyezwa baphinde futhi mengabe kunokuhlukunyezwa baphume kuleyo ndawo leyo ehlukumeza yona umuntu angazafe noma lahlekelwe impilo yakhe. Ushinga ubese eqwashisa abantu besilisa ngokuthi abayeke ukuzenzela noma yini kwabesifazane uma beqiwe uphuzo oludakayo. Siphinde futhi sithi kwabesilisa akusho ukuthi mawuthola umuntu wesifazane ke esimweni esingekho kahle njengoba ephuzile sekufanele wena uthathe iadvantage yokumhlukumezeka so izinto esithi umphakathi awufunde ngazo zonke lezo. Usenjalo sibe sesiphinde sixoxisana nenhlangano engenzi inzuzo iSonke Gender Justice eliswana neGBV sihlaziya kabanzi umsuka nokwanda kwalezi igameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane isikhathi esiningi okwenziwa ngabantu besilisa. Lento yokuba indoda ukuthi kuthiwe i-protector noma i-provider isilethele inkinga ezinkulu njengokuthi abantu besilisa batshelwa ukuthi you are the provider. Now i-problem njengamanje mawubheka isimo somnotho kwendlela singakhona abantu besifazane abaningi sebeyazimela manje bayisebenzela bahamba ngeimoto. Now ngesho elikhulu lamadoda ayitshelwe ukuthi angama-provider awasenabo abantu abazo-provider. So lokho on its own sekuyi-frustration manje ehlasele amadoda because uma ebuka uTeboho ubuka umuntu kumele am-provide but akanawo amandla ukuprovide uTeboho. So the only thing asele ngayo amandla physical okungahle kumenzeka ukuthi ayithole esenodlame phezulu kwaTeboho. Nabonke abantu besifazane mangabe umuntu eseyibona esekuleso simo sokuthi angihleli kahle kulobu budlelwano but akuphumeki mhlawumbe imiphi imiyalezo noma izinto engabaqwashisa ngazo okubheka ukuze umuntu akwazi ukubona ukuthi angisekho endaweni eright la angisekho happy because kwesinye isikhathi uyawusuthi mawusuthi uyalandela mhlawumbe nakhona kumndeni or kubangani beveza ukuthi bengaqali namhlanje ziningi izinto lomlisa seke ayiveza ngaphambilini ukuthi umuntu ongekho right simkhuza kodwa angasilaleli. Yes ngoba utsheliwe ukuthi umuntu wesifazane uyabekezela umuntu wesifazane ubamba ibhodo lishisa lokho bese kumenza ukuthi noma besimo sinjani akafuna ukuphoxa labanye besifazane akafuna ukuphoxa abakubo akafuna ukuphoxa abantu abemethembayo so akasale esehlala nangethemba lokuthi mhlawumbe kuzolunga. Umyalezo wokugcina ongawushela abantu besifazane nemndeni kule nyanga le yabantu besifazane. Umyalezo wami kubantu besifazane bayayazi into right for bona. I'm not the one ozobatshela ukuthi benzeni but mina ngifisa sengathi abantu besifazane bebengabumbana basupportane bayeke ukudonselana phansi. Uma ngabe uTeboho ekhala ngepartner yakhe then umunye angaboni ithuba lokuthi ahlekise ngoTeboho kodwa baxhasane and omunye uma ngabe ebika inkinga yakhe leyo akungabi isikhali sokuthi attack umngani wakho noma udadewenu but support and remember ukuthi uma sikhuluma ngama case njengalawa ukuthi umuntu is innocent until proven guilty. So naye umuntu mangabe eleya icomplaint yokuthi uyahlukunyezwa noma uyashawa msupport musa ukumphikisa ngoba kwesikhathi uzomphikisa uthi but mangibheka uvusa ngeke yenze lento leyo kanti uvusa uyahlukumeza so kubalekile ukuthi abantu besifazane basupportane and bakhulisane futhi. Umbiko uhlanganiswe uTeboho Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261 ngeseThekwini.
Umfuyo semncane wepulazi lezinkomo ephangela farm elisehluhluwe enyakatho nelikaMthaniya uSiphamandla Maphanga uchaza ke ngohambo lwakhe njengoba ke sephakela nezitolo ngenyama. uMaphanga uthi ke ukukhula kwepulazi sekudaleka amathuba omsebenzi kwabanye abantu. Lona uSiphamandla Maphanga ongumnikazi wepulazi iphangela farm elisehluhluwe enyakatho nesifundazwe iKwaZulu Natal, kanti usichazela kabanzi ngohambo lwakhe lwebhizinisi nothando lwakhe lwemfuyo. Ukusungulwa kwephangela group qale ngo-2003 kahle uqala kwayo, kodwa uthando ngoba lento yemfuyo uyibona futhi njoba zikhona nje ziyadinga ukuthi inkomo iyafana nje nengane. Ingane mawuyizele iyalidinga uthando la kusukela incane uyinakekela izifike esigabeni sokuthi ke isiyakwazi ukuyimela. Kangaka wona nemfuyo njengoba ubona nje kumsile nje izulu alini. Yes nanka amabhele siyayifida inkomo nokudla siyayifida, kodwa ngaphandle kwalokho kunama challenges akhona la njengezifo nazo ziyagula nazo njengabantu. So inkomo kuze uyibone ukuthi iyagula kudinga ukuthi uqala ube nothando layo kuqala. Naloma yiliphi ibhizinisi nje obulazi ukuthi ufuna ube nothando layo. So nalapha ke kufuyeni kudinga ukuthi ube nothando. Leli pulazi linezinkomo ezilinganiselwa kumakhulu ayishagalolunye, kanti uMaphanga uthi usiza baluthole kuhulumeni kakhulukazi emnyangweni wezolimo lubakhulise kakhulu njoba sebekwisigaba sabalimi abaphezulu njoba bencintisana nabebala elimhlophe. Phumela nje obala nokuba seqinisweni uthe umuntu mangabe yenza lento kwafika lesi sigaba lesikahulumeni lo okhona njengamanje nosiphethe uhulumeni wamathuba ngizosho njalo uhulumeni waveza amathuba kubantu nabantu mabeya kuhulumeni bayocela usizo uthe mabe kuvela amathuba ukuthi umuntu yacela ama-funding ukuthi mangaba khona ibhizinisi lenzayo uhambe kwamnyangweni noma nguphi umnyango o relevant lokho noma loluthuba lelo noma lelo business olenzayo. Nami ke ngaya kwa agriculture ngawucela ithuba lokulekelela bafika nangempela bazobona site umuntu wayeseqalile kodwa kangenjeni sasizikhona ibanyana ngasho cha ngifisa isicelo sokwakhelwe i-feedlot ngifisa isicelo sokuthi ngithengelwe nenkomo nangempela ngayifaka i-application yami hayi kwathi ngesikhathi esithile ya approve bafika bazobona wangilekelela uhulumeni oka agriculture wona nje ngisizile extending la nezibaya nokuthenga futhi kwa imfuyo nakho futhi kwakhiwa kwayi-abattoir. Umuntu kufanele uyafisa umuntu akuveze lokho waqhuquzele futhi nabafuthi nabanye ukuthi uma ngabe bezoya eminyangweni yahlukene bafike isicelo ke akusho uma ufika nesicelo manje asi-approve isicelo uyalinda khona emerging farming lapho khona usukwenza khona at a small scale uyifuyele nje inkomo zakhe emakhaya bese bakhona i-commercial farming. Thina nje kwephangela group ngathi sesikuleso sigaba leso njengamanje si-commercial farming because sesiyakwazi ukukhompyutha engibeke nje ubala siyakwazi ukukhompyutha namagenge lawa amhlophe. uMaphanga unendawo ebizwa nge-abattoir phecelezi eMadeleni nokuyilapho kuhlatshwa khona izinkomo eziyisithupha ngosuku kanti uqashe abantu abangaphezulu kwama-30. Sinabo futhi abafuthi esibaqashile mina ke abafuthi ngeke ngabathatha ngabasebenzi ngibathatha njengabafuthi esisiza ngoba ngeke ngiyenze abafuthi lento yonke ngingedwa zwi. Sinabo abafuthi abasebenza kulolu hlangothi la ngapha, sinabo futhi abasebenza abahlangothi basenza lo hlangothi la ngale kwi-abattoir. Cishe nje mhlawumbe mangaphosisi umuntu kule kuphela leli plaza leli la cishe abantu esinabo la cishe balapha ko-25 mangaphosisi. Yabo indawo emingaka efana nale i-abattoir sikwazi certificate sikwazi ukuhlaba inkomo ezo-6 kuphela ngosuku, but abantu esibaqashile ngale balapha ko-20. So ungabuka ukuthi inkomo ezo-6 kuphela kwenyanga labantu ufuna ubakhokhele emalini. Leli pulazi liphinde lisabalalisa inyama kwezinye izitolo kanti banebhusha namanye amapulazi kwezinye izindawo. Ngaphansi kwephangela group but ngoba ngeke ngabalo sine feedlot siya trader siphinde sibe ne-abattoir siphinde sibe nawo futhi amabhutsha sinebhutsha cishe emtuba umkhuze kosikhemelele ngoba bese kuthi ba nezitolo esiyisupplies khona izitolo ezinkulu noma ngeke ngize ngibale ngamagama koSikhawini ko Richards Bay ubheke koShowe zikhona nje manje ama-truck aphumile beya kwaNongoma aphumile hamse yona inyama njalo kuseni. Bese kuthi ke khona izinyama uthola ukuthi azikho fast, that's why sagcina siba namabhutsha nathi akube nasi sibe namabhutsha nathi lapha sikwazi ukuthi siyisupply thina ngenyama ukuze sikwazi ukudayisa lenyama engekho fast. Ke ngilinganise nje enkomeni khona kuthi high quarter kuthiwa khona 4 quarter inyama ibhizi kakhulu ama-4 quarter bese uthi liyama high quarter ngemuva uthatha wakho ibhizi. Esephethe uMaphanga uphonsela ungqongqosho omusha wezolimo inselelo yokuba kuvuswe amadele okanye isakhiwo
esebhambanana nathi asisebenzi, kanti uphinde waveza ukuthi kumele kusizwe intsha ephuma esikoleni ekulomkhakha wezolimo. Kune-structure ekhona ezakhiwe like ebhambanana nje. Ngiyajabula ngoba mama uyayazi le ndawo sebhambanana iAbattoir enkulu leyana. Cishe mhlawumbe engakwazi ukuhlaba inkomo ezo-50 ngosuku. Kuphelile mangapholisisa u10 years mhlawumbe u12 years futhi uphelile. Lesa structure sakhiwa. Uma ungazi imali esakhiwa ngayo asisebenzi i-white elephant nje. Mhlawumbe uma izinto eindawo ezifana nalezi zingenziwa zakhiwe. Ezindabeni ze-One KZN TV ubika uThabani Maphumulo eHluhluwe. Asiye itolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Sikwamukele imbukelo sabukele indaba ze-One KZN TV nazi ihlokwana kwezona ehamba phambili. Usuqalile ukuvala izikhala owakwaNongoma iseyinkinga yokubulawa kwabesibhuda nezingane kanti inhlasi yethemba kumfuyi waseHluhluwe. Enyuvesi kwaZulu ongoye isingatheke ingqungquthela yaminyaka yonke ebizwa ngembali conference esuke ihlanganiseka abantu abavela emazweni ehlukene. Le ngqungquthela iqhakambisa kakhulu abacwaningi abasebancane iphinde igqugquzele ukuthi Afrika kumele ke ibe isizinda sezixazululo eziseleleni ebhekene nazo njengakwezomnotho, ubuchwepheshe nokunye. Ibe impumelelo inhlomfa yezinsuku ezine ebibanjelwe eBonn Hotel Richards Bay imbali International Conference. Le nkonfa ihlanganisa izicuthwane zakwamanye amazwe ahlukene nokuyilapho bekhuluma ngezinto bebhunga futhi nangezinto ezithinta umnotho ezamabhizinisi nokunye. Omunye wabahleli bale nkonfa uchaza kabanzi. It started off in 2016 by Professor Tiwari, but since then Professor Krelung has added to the conference and made it bigger with the support of our executive of the university, Professor Mtosi and a team. We've grown this conference enormously. Universities across South Africa are represented here. Moreover, there are universities from overseas, the Chinese delegation, the professor from Portugal, to name a few international delegates are here. Our main theme is African resilience. You know, we're talking about the rise and the growth of Africa. It is part of the strategic plan and the strategic vision of the university to be a node for African thought, and Mbali resonates with that. Initially, we came up with Mbali because it puts together management, business, administration, and legal initiatives. Our faculty is unique in that it has commerce, it has law, and it has administration. So we had to marry the two together, and then we came up with Mbali, which in Zulu means a flower. And just as a flower blossoms and blooms, Bali has grown from a small bud into a massive protea. Ibhange uAbsa elingabaxhasi abakhulu bale nkonfa beveza ke ukubaluleka kokuba ke ingxenye yayo le nkonfa nabathi ke ithuthukisa ulwazi, ucwaningo nokunye nje okuningi. What is important is the work and the research as well as the innovation together with the papers that we have seen being developed by the university that really touches some of the most important things in the society, specifically in terms of entrepreneurship, innovation, and also, you know, some of the disciplines that we are seeing that the Faculty of Commerce, you know, has. So it's very, very close to our heart. And as a bank that really promotes being, you know, story tell us, you know, where we say your story actually matters. For us, it's very important that we get involved and write the story together with the university and tell the stories of Africa the way it actually should be. Njengoba ke lakuleli linothile ngekuzombiwa phansi nokunye lokho beyisikhulumi sosuku esiqavile uDokotela Matthew Phosa ugqugquzela ukuba siyeke ukulandela kodwa ke siziqalele thina izinto futhi ke sizisize thina ngezinto zethu ezweni. The continent is rich in minerals and natural resources including oil, gas and agricultural products. Africa can feed itself. It's a shame to see us importing chickens from Brazil and kill our own industries here. Significantly, we can supply ourselves and supply the world with food. Despite challenges such as infrastructure gaps and political instability in some regions, Africa's economic importance continues to grow as countries invest in infrastructure development and regional integration.
Zinyukeleke ngokweqile izigameko zemlilo ngenyanga kaNtulikazi zafinyelela kwisibalo esingaphezulu kwama600. Lokhu kuvezwe kwenhlangano ebhekelele zemlilo lesifundazwe KwaZulu-Natal Fire Protection Association uSimon Thomas. uThomas uthi iseyashaqisa indlela okusha ngayo kulesi sikhathi samanje uthi ukuguquka kwesimo sezulu kunomthelelo omkhulu kulokhu. Izibalo zakamuva ziveza ukuthi zinyukile kakhulu ngokweqile izigameko zemlilo ebikiwe ngenyanga kaNtulikazi. Abenhlangano iKZN Fire Protection Association bathi mkhulu umonakalo futhi udle izindodla zemali. Quite simply put, a lot higher than we have been for the past 8 years. Just in July alone, we attended, or over 600 fires were reported to me from the other FPAs in the province. We have lost just under 30,000 hectares. That is forestry, grassland, sugarcane, all those agricultural things. And we also lost 547 livestock, 10 buildings, and unfortunately 8 lives were also lost here in the Midlands and down in southern Natal, where we lost 8 lives. Plus up in northern Natal, I think it was about another 5 that lost their lives in wildfires up there. We've utilised in total 2,400 landowner resources have been used to combat these fires. We've dispatched aircraft to 43 fires. And the costs at this stage, just for July and mainly the first 2 weeks of July, the first 2 weeks from the 7th to about the 21st, is running at 10 million rand to landowners and 10 million rand on aviation costs, which is basically also to the landowners. uThomas uthi indlela okusha ngayo manje akufani nakuqala. I've not seen conditions like this. I've been here for 20 years now. I've been a forester and involved in firefighting for 40 years now. The last time I saw conditions like this was probably about 8-9 years ago. So we are a tender dry at the moment. And when we get fires, because of the high fuel content in the plantations, which is your grass and your branches, etc., they are extremely dry because of the good rains that we had in the summer. So there's a lot of fuel out there, and the fires are really, they are just exploding. From the point of ignition to the time that literally 10 minutes, these fires are just exploding. It's crazy. Uthi ukuguquka kwesimo sezulu kunomthelela kulokhu kanti kusalindeleke eminye imililo engaqubuka kulezi zinyanga ezizayo. We're definitely seeing that our fire seasons are moving a month forward. In other words, we're sort of getting busier or busy from July onwards, where in the past it was from June onwards we started seeing fires. So far, the end of the fire season has still been coming in our normal mid-October, or when we start getting our big, normal summer rainfall patterns. But some years we've gone as far as middle November on full alert with aircraft on standby. Because we're just not getting the normal rainfall patterns. uThomas uthi izicishamlilo ziyaqeqeshwa ngendlela efanele kepha ukuguquka kwesimo sezulu kuyaphazamisa. Extreme fire behavior. Firefighters out there working on firefighters, the landowners, firefighters are highly trained. So well trained. Before fire season starts, we have fire competitions where guys run against each other and put fires out and hoe fire belts. So they are extremely well trained. Conditions at the moment is what the biggest challenge is extreme fire behavior. Wind shifts coming out of nowhere. So on a fire line, suddenly the wind will do a 180-degree turn. And if you're not careful, you can get caught in that fire. And we always say people should not look at the moment. We've stopped fuel reduction burns, in other words, fire breaks. That's been halted now. But we always say to people to try not to burn between 12 o'clock in the afternoon and 2 o'clock in the afternoon,
because that's when it's the hottest, driest part of the day, and you see wind shifts over that period. So I'd rather wait for it to cool down, wait for the wind to do its thing, and then start again in the afternoon into the early evening. Kanti unxusa ukuba kungabe kusashiswa ngenhloso yokugwema imililo lokhu okubizwa ngama-fire break ngoba isimo sibucayi manje utshani bomile. Basically, it's the duty and responsibility of every landowner to prepare fire breaks on their properties. And that is what happens. We call it fuel reduction. It's mitigation to assist stopping a fire from spreading. That is what a fire break is there for. Now, normally they can only start burning their fire breaks after the first frosts. This year the frosts were slightly late because of the warmer conditions, and so the guys started late with their fire break preparation. However, now we are starting to get into a very, very dangerous time of the year. So we cannot now allow willy-nilly burning of fire breaks because they could get out of hand because of the current conditions. So we don't allow burning of fire breaks normally from about the 31st of July. They halt the burning of fire breaks. However, there are fire protection associations that are better off than us. So they are allowing some of their landowners to do strategic belts to just tidy up and secure their properties. But most of the FPAs have now stopped the burning of fire breaks. Ephawula ngodaba lomlilo wadlula nemphefumulo ezicishamlilo ehlathini lakwaSaphi ngasempophomeni uthi lisaqhubeka uphenyo. Unfortunately, it's all still under investigation. The company involved, SAPI, the police, are all still investigating what happened. But from what I am aware of and what I have been told by the people investigating, is basically what happened is that they were assisting on a fire. They were assisting the landowner, Sterling Farm, to put out a fire that had been burning all day. And unfortunately, while they were busy with that, the wind changed direction. They were at the bottom of the slope, and they tried to outrun the fire. And unfortunately, the fire, people think grass fires are easy fires to put out. Grass fires are probably some of the most dangerous fires under those conditions that happened there. So, look, as I say, there's nothing, I can't say much. Because it's still under investigation, but that is what I understand took place on that fateful Sunday. Umndeni weSisulu sanomlilo uthi inzima impilo basazama ukuhlanganisa amakhanda balungise impilo ukuya phambili. Akujwayeleki, kubhlungu nje, kusabhlungu namanje ingane bandla ilokhu ithe ubuya nini namadanona ugcina sengasazi ukuthi kuzothiwani manje angifuna uqaba manga nje kwamanje kubhlungu because besazama nemali zakhe zomshwarensi siyiswa le nale and kumele ngabe sizama mhlawumbe ukuthenga ukudla ke sobe siqhuba ngako ukuze basendeleke imali leyo and nama grant engane lezakhe kuvalekile sizama nako ke ukuthi ngikulungise kwamali ngoba phela nayo imali ibolekwe imali yokugibela ngoba usuku nosuku nje lokaqala lezi zinto lezi ngiyagibela njalo usuku nosuku ngilungise umshwarensi ngiyakuma social work into ezikanjalo. Ezindabeni ze1 KZN TV nguAyanda Dube semgungundlovu. Bukeleke siyagoqa besikuphathele zona usuku namhlanje nawe ke sesiyohlangana futhi masiphinde sihlangana nesale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.